ngizocela ukuthi ngizixolisele kuwena futhi ngiyabonga ukuthi uyiveze nakomlangeni ukuze nami ngikwazi ukukuthola wabe sengikudinga ngingasazi ukuthola kanjani ngoba bengana ukuthi mengiphuma ngithi ngiyokubheka ngizokuqala ngakephi. Ngixolisa nalokuthi waboshwa ngingekho eduze kwakho. Umamkhulu wayefihlile ukuthi uboshwe kuphi. Ngangengikwazi ukuthi ngikufune nomngane ngase ngicabanga nokhumbula ekhaya kwawukuthi angikwazi ukumthola nokhumbula ekhaya. So ngiyaxolisa bhuti kakhulu ngaloko ngeke ngize ngikulahle uyazi nawe ukuthi sasibambene sisakhula sahlukaniswa umamkhulu ngendlela nami engingayiqondi nawe ongayiqondi. Kepha ke ngoba vele umamkhulu akasekho sengingedwa ekhaya ngicela ukuthi ubuyele ekhaya sibambisane silekelelane la kushoda khona senze izinto ngokufanelekileyo njengabantu bandaweni. Vele kubikelele ngomkele mbukeli weBlack Life TV. I am uMlangeni uMagasela. Ohlelweni lethu luthi indoda ayikhali. Namhlanje ke ngibizwe uSiphamandla kwaMdlalose wasibhalela ke bafethu wathi hayi ufuna simsize la abeke udaba lakhe ngoba uyabona ukuthi sijwayele ukusiza abantu abaningi. So right now cela ukumnikeza ithuba ubingelele bhuti wami unjani? Ngiyaphlasiswa. Awubingelele umbukeli lapha weBlack Life TV. Lo uphambi kwenu uSiphamandla Mdlalose oqhamuka eShowe eMbongolwane la esalelwe khona. Kwenzakalana ungixoxela udaba lakho isitori osibhalele sona ayisikhulu kakhulu manje ngifuna sisho wena qobo lwakho. Yebo. Ngizalele eMbongolwane ngakhulela khona. So ngisho abazali sebancane sakhuliswa mamdala. Yo bekinodade wethu ebengimlamayo. So ukuhamba kwesikhathi umamdala kufika isikhathi sokuthi abathole umuntu naye omthathile ushuthi wagana shuthi kwacaca ukuthi ekhaya liyaphela kusasala umuntu. So lapho kube umuntu kwaba inhlakazekano kwaba maphupho kancede umuntu wayibona ethi ubheka ngaphi. So leso sikhathi ngihlukane nodade wethu nami ngahamba ngazama ngathola izihlobo ke. Ngahamba ngakwazi ukuthi ngiqube khona ngishalo kweso sikhathi ngathola nemfundo ngathi ukufunda. Ngafunda ngafika grade 11 ngikuphamba ngisaphatha pass matric. Yebo. So ngithe bese ngenza grade bengenza grade 11 ngaleso sikhathi wabuya udadewethu ke ehambeni kwakhe ke naye lapho waye elokhuze khona. So ukwazi ukuthi yena athole umuntu okwazi ukuthi amthathe amfundise. Wafunda wabuya eseqedile isikole wa-apply lapha eMbongolwane esibhedlela wawuthola umsebenzi ngenhlanhla waba uthola umsebenzi. So should ukubuya kwakhe uzohlala nami lapha engihlala khona lezi hlobo esihlobeni zethu. Ukubuya kwakhe lapha bekade khona sibuye sahlala endaweni eyodwa. So ukuhamba kwesikhathi naye yabona ukuthi siyathola amasenti sekungconywana kusafani bese hayi mfowethu ngicabanga ukuthi nathi sithole lethi inxiwa siphume sakhe eceleni sibe nomuzi wakithi. So yebo kwenzekile kanjalo ke saphuma eceleni sakha sahlala naye udadewethu. But engirealize ke ngifound that again usisi wami aka-80s usisi wami ngokhosi mina ngathini asikhona isihlala sikhulume athathe njengomfowabo. So yini yenza lokho oyenza ukuthi ubone kanjalo? Ongenza ngibone kanjalo dawe nje enza ngakhona ngoba angemina nasesikhathi sokuthi ngikhulume naye azi ngami kangcono because ngoba ngicathi nalokho ngiphepha kwa-account ukuthi asingahlali isikhathi eside naye ngoba wayehambile naye izamela impilo yakhe. So ngicathi lokho nje kwaba ne-influence enkulu. Yeah. So nje ke kwenzeka ngaze ngagcina ngibopheka. Boshwa? Ngaboshwa khona apha emndenini sengathi manje khona isihlobo esiwukhazini wami engalala naso. Yabona nje so ngihlalile ngathi okunyaka wonke ngalokhuzi. So
ngoba ngabuzwa lapho ngakwazi ukuthi ngiyifune ibheli kwasho ukuthi ngiyabona ukuthi vela kunasupport ubani ozongikhokhela lo bheli uma ngikhokha lo bheli ngizohlala kuphi so ngavele ngathi enkantolo angiyidingi ibheli kwafanele ngihlale until kuze kufoundatheke ukuthi kwenzeka kanjani yebo. So kwicala leli babethi bakusola ngokuthi unukubeza umuntu. Yes. Umuntu omndeni. Wakhona efamily yebo. So nje impilo yami affected kakhulu because Kwagcina ngayazi and kubuhlungu ukuhlala le ndawo lento ngcono ukuhlala into oyaziyo so nje kwangi-affecta kakhulu. So umuhleli lapha yana watoka kwazi kwaphoqeleka ukuthi bakhiphe ngoba ubufakazi abuhlangana. Abuhlangananga because kwayihanjile ohlola udokotela wangayena ngisho waphesheya kwatholwa kwabuya ama-results wathola hayi akuhlangananga so yangikhipha enkantolo. So iyona le imbangela ukuthi ugcina uphume ekhaya. So Mhlawumbe neminyaka emingakhi nje obusola kuthiwa unukubezile? ngangina 17. Umntwana omnganani lo kwakuthiwa bakusolela kuyena? Umuntu wayene-13 ngaleso sikhathi. Yeah, ngaleso Oh, sikhathi. cousin wakho. Cousin, yeah. So sisi wakho ngaleso sikhathi kwenza zonke lezo zinto ukephi? Usisi wami. Lo. So athi bese bekuthatha ngokuthi kwenzeke before yena abuye. So lokho abathi kwenzekile kwenzeke ngaphambilini ukuthi yena abuye. So naye wayengekho leso sikhathi kodwa yena wakhombisa ukuthi ukukuzwa lokho abakushoyo bona kodwa wayengekho bengakabuyi yena abuyele lapha ebengihlala khona. So wabona ungekho umuntu mhlawumbe okusupportayo sesayidini lakho. Yes. Wavela wancamela ukuthi ingabi khona bheli uyihlalele lapho. Ngihlalele lapha until kuze inkantolo decide ngami ukuthi kwenzakalani. Ya decide then wasu decide ukuphuma ke manje ekhaya emva kwalokho. Akaphuma. Yo inzima indaba yakho but wami ungasubona usisi wakho manje ungafila kanjani? Umgcine nini mhlambe yena? Ukumbona ngamehlo. Ish. Ngaphonsisi 20 around 2014. Yo. Isikhathi eside lesi. Yeah, around 2014 to 2015 in that time. Agcina nje ukumbona, sibonana face to face. Ngiyazwelana nawe kakhulu, ngiyathemba ukuthi as Black Life TV sokwazi ukuthi sikutholele abantu abazokusiza. Into odlule kuyona ibhlungu kakhulu. Uwedwa ungalitholi nanosizo ungazi ukuthi fanele wenze njani. Kunzima ke uma ushoda nge-self belonging ngoba kwesisikhathi empilo iba nzima. Mekhona umuntu okuthembayo nokholelwa kuwena uyakwazi ukuthi yabo ukwazi express ukuthi this is how I feel going forward uthola usizo. Ungazi manje uhlala lapha nje bhuti wami? Yeah. Ngihlala emgwaqweni nje like. Yeah, masho kanjalo. Mukeli we Black Life TV, I'm getting emotional right now. Ngicela ukuthatha intambo ngiyiphose kusichaka siza ukuthi yiluphi usizo ngazama usitholela lona ukuze ubhuti athole usizo ngendlela efanelekile. I believe ukuthi kukhulu futhi efana umsebenzi ofanele siwenze as Black Life TV ukuze simsiza. Ngicabanga ukuthi into encane into elula ukuthi ungahlala ejele uhlalela icala ongalazi and i-rape icala serious kakhulu for any child ukuthi ingathi ikhula at the age of 17 experience ukuyohlala ejele ngenxa ukuthi imisola ukuthi i-rape or inukubeze omunye wabo owumndeni. Ninabekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva ninabenhlonhle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi ke kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika nganza kwethu asibingelela le iBlack Life TV igama lohlelo indoda ayikhali elami ke uKing Sichaka ngolapha kaloku sila nje sizodinga udaba lensizwa efikela yadalula udaba lokuthi ke yona njengoba ihlala emgwaqeni kungenxa yomuntu oligazi layo nabantu ke abasurroundile abayihlobo ethi ke impilo eyiphila njengamanje kumsuka walokho kodwa khona kudadewethu kuyiphendulela siza ukuthi lolu daba lazi kufike sisi sibingelele. Yebo sanibona njani? Sikhona njani? Siyaphila. Kana kwethu la kunofowethu oyibika ukuthi umfowenu umnewenu navundla naye isizwe esisodwa ohlala eshelter njengamanje. Mayeveza ukuthi kuye waboshwa eboshwe lecala rape leminyaka u17 okusho ukuthi okuwukuthi wena ubungekho kodwa uthe mawubuya wakholwa abantu abasho leyo nto nawe wasosayidini labantu aba against yena. Eyintweni eziningi ke nokho ehlala nawe
ubonakala usesayidini labantu abalwa nayo noma bathi wenza izinto angazenzanga. So okuyisizathu kwesokuthi namhlanje aphile le mpilo ayiphilayo. Qale phezulu, ukhona umnewenu enzalwa naye ofana nalo engimchazayo. Yebo ukhona bhuti. Kwenzakalani sisi? Besihlala nomamkhulu, sikhuliswa umamkhulu dadwabo kama. So uyena obesifundisa, obesenzela yonke into. Ukuthi ngize ngikholwe yena bengincinge nesikole kuyena nokuthi futhi bengamkholwa ubhuti ngento abekade eyisho ukuthi ungaphansi kwengcindezi. Because asikhulanga sihlala ndawonye, mina bengihlala kwenye indawo, ngifunda kwenye indawo, naye ehlala kwenye indawo efunda khona. So ngibuye mina emva kwegigaba lezi ebekade sezenzeka kuyena empilweni yakhe. Uma ngibuya ngithola ukuthi kuthiwa userephe ingane. So ngaba naloko kusaba, kodwa futhi ngaba naloko ukuthi umamkhulu uthe mengichazela kwawukuthi into engikholwayo vele, ngoba phela umuntu wesilisa ngumuntu wesifazane. La ngithole khona ukuthi akakwenzanga lokho ngithola ngomakhelwane. Umamkhulu ngoba esegane kwenye indawo washiya la ekhaya. Nakhona mengifika ngifica kukhona ubhuti ubhuti kamamkhulu. Umamkhulu usehambile emzini wakhe. So mase ngibuza kulo munye umfowethu ukuthi kwenzakalani, abese kubuyena onginandithi istory yesikabhuti wami ke. Ngachokheka ngingeke ngisakwazi ukubuyela kuyena cause angisakwazi ukukhuluma naye nangendlela ayiyona, sengiyamsaba. So bengisazokhuluma naye, sihlale naye phansi nje sixoxe lento njengomndeni, ngoba vele umamkhulu akasekho empilweni zethu, akasekho eduze kwethu. Ke ngizwe kahle indaba yakhe ngoba nasejele usephumile. Kubuhlungu ngoba usehlala emgaqweni, angazi ngizothola kanjani. Into engiyibambayo la sisi uthi wakhetha ukuthi ucheme nomamkhulu ngoba wayenosizo kuwena. Yebo. Kodwa not ukuthi ubhuti wakho wawungamthembi, kodwa ucheme nomamkhulu ngoba unosizo. Shuthi wena wadayisa ngegazi lakwenu ngenxa yenzuzo eyakho. Noma ngingadayisanga ngizolibeka kanjalo ubhuti, kodwa nje kuyikona ukuthi emndenini uyazi nawo ukuthi kuba khona naloko ukuthi mengingenabo abazali niba ngaphansi kwengcindezi vele ukuthi khona umuntu ofuna ukukuphatha. Emndenini nje injalo nje vele. Pho sisi, awangavela ngane esikhathini la umfowenu eboshiwe, wazi wena ukuthi uvumelana nomamkhulu wakho ungenxa ukuthi uncenge something. Mhlawumbe ukhulume naye eceleni ukuthi mfowethu, at least nizame indlela ukuthi mayephuma athole indawo yokuhlala akhosele kunokuthi aphile kule mpilo aphila kuyona njengamanje, njengosisi wakhe othi uzalwa naye isizwe. Ngayibuza indawo akuyona, ngiyibuza phela kuyena umamkhulu okuyena umbophile cause amajele ngisimaningi. Azange angitshela ijele kuyilona lona wayekade kulona. Ngithole sephumile ukuthi ubekiphi. Ngeke ngikwazi ukuthi ngeke ngimvakashele. So njengamanje behlala emgwaqweni mawulele phakathi phansi kophahla la uhlala khona, uzizwa kanjani ingane yakho ungazi noma iyanethwa la ekhona, ilelo dakeni, ihujwe emgwaqweni because impilo inzima emgwaqweni. Bayasho ukuthi sometimes ugcina ungena ubugebengu ungafuna ukungena bukhona ngenxa ukuthi iyona into ezokwenza usurvive ulaludlile. Kuye kuthini kuwena, uyayiphupha mhlawumbe lilanga umbone eshonile ngoba kungenzeka noma yini? Ngiphatheke kabuhlungu ubhuti, kuyikona ukuthi mhlawumbe ngingabalula mekuthiwa ngiba nemoto, wabo nje wangenayo nje imoto angazi singaphuma ngiphi, ngoba sengike ngibuze nakwabanye, ngibuza ukuthi mhlawumbe abakaze bambone yini, bangibhekise nabo ngoba bese ngifuna ukuthi ngiye noma ngakhumbula ekhaya. Ke ngiyobheka nakhona ukuthi nabo bangifunisa ukuthi ungakephi uze ngikwazi ukumthola, ngoba sengiyintandane nami vele sengingedwa ekhaya, akusekho umuntu. Ngenhlanhla ke sisi sikwazile ukumthola sinaye, sizokulethela yena ukhulume naye wonke lamagama ofuna ukwadlulisa wadlulise kuye. Sizwe irespond yakhe ukuthi izothini ngoba umuntu olimele kakhulu emphefumulweni. Mawukhuluma nawe yazi ukuthi uphazamisekile kakhulu, so kuzofanele ukuthi wena mawukhuluma naye wazi ukuthi akuyona noma yini azoyamukela kuwe, kodwa esikhundleni sokuthi ufikile uzokhuluma naye ngoba inhloso yethu ukuthi nani nobabili nihlangana ukuthi yena lapha ke silondena naso ngawo akumele azafe azi ukuthi wena wamkhaphela. Fanele kwelinye ilanga abuye ewumuntu ophilayo athi usisi udadewethu uzalwa naye ekhaya, ihlobo ayihlangane ibuyelana. Ungabikho indoda ekhalayo through umuntu wesifazane because nawe unengane, ngelinye ilanga uyafuna ukuyibona isikhulu. Ngeke uthande mayekhula zenza lento eniyenzayo nina nayo.
Yebo bhuti ngiyabona. ungakwazi ukuthi ukhulume naye. Ngingajabula kakhulu bhuti, ngakuthokozela kakhulu futhi lokho. Okay, hayi ake siye siyobona ukuthi siyamthola yini ubhuti masikhuluma naye uthini udaba lakhe masiya esigcawini sethu sesithathu. Hamba nathi ke silandele lolu daba. Phinde ngikwamukele ngikubingelele mbukelo we Black Life TV. Sesiphinde sabuya futhi odabeni esihlelweni lethu oluthi indoda ayikhali. Angihambi ngedwa, ngihamba noKing Sichaka la eduze kwami. Kodwa uyazi ke nawe ukuthi mase khona uKing Sichaka so sikhona isolution. So sekhona isikuzamile yabo njenge Black Life TV. Udaba lethu ke nje bade sixoxile mina nobhuti wachaza Nkosi yami udaba lakho luvele ngishiya ngi-emotional ngishiya ngikhala. Kodwa ke njengamanje ngicabanga ukuthi uSichaka uzowazi ukuthi sihlaphe siphethe ngendlela engcono kunalesi phethe ngayo mina nobhuti sibabili. Yes, mntakama esibingelele kubabukelo Black Life TV. Impela lolu daba lusibambe phansi. Nami ngingena impela umoya uphansi ungavumi nhlobo. Kodwa ke ngithema ngikhuluma nentokazi la yaveza ukuthi cha kukhona i-lack of communication between yena nobhuti wakhe angayinakanga. Futhi okunye akuvezile ukuthi ezinye izinto awazenza ngoba encetheza kumamkhulu. Kodwa wadayisa ngegazi lakhe. Ekuthenini avume into engaqondile kodwa futhi. Niyaphila mfowethu? Siyaphila sisi. Mhlambe njengengane zakwethu niyakhumbula ngaba ndawonye. Yebo. Yebo. Mhlambe njengamanje asifuna uxoxa intende nomlangeni la uMagasela sizokhuluma into ukuthi sesinjengakhuluma nawe nangumfowenu uyambona umfowenu. Yebo ngiyambona. Umfowenu njengoba ekhala nje ngokuthi uboshiwe wabona wena ungaveli njengodadewabo kunalokho usesayidini labantu abamcindezelayo. Akakezwe amazwi akhe aphuma kuwe eya kuye. Thina nomlangeni sithule silalele. Bhuti njengoba ngilapha ngizocela ukuthi ngizixolisele kuwena futhi ngiyabonga ukuthi uyiveze nakomlangeni ukuze nami ngikwazi ukukuthola wabe sengikudinga ngingasazi ukuthola kanjani ngoba bengana ukuthi mengiphuma ngithi ngiyokubheka ngizokuqala ngakephi. Ngixolisa nalokuthi ukuthi waboshwa ngingekho eduze kwakho. Umamkhulu wayefihlile ukuthi uboshwe kuphi. Ngangengikwazi ukuthi ngikufune nomngane ngase ngicabanga nokhumbula ekhaya kwawo ukuthi angikwazi ukulithola nokhumbula ekhaya. So ngiyaxolisa bhuti kakhulu ngaloko ngeke ngize ngikulahle. Uyazi nawe ukuthi sasibambene sisakhula sahlukaniswa umamkhulu ngendlela nami engingayiqondi nawe ongayiqondi. Kepha ke ngoba vele umamkhulu akasekho sengingedwa ekhaya ngicela ukuthi ubuyele ekhaya sibambisane silekelelane la kushoda khona senze izinto ngokufanelekileyo njengabantu bandaweni. Kancane sesikhona into engilahlayo la mlangeni mhlawumbe nawe ungiqondise njengozakwethu. Uthi umamkhulu akasekho usungabuyi. Usho ukuthi umamkhulu ubekhona ubungekwazi kumele iqiniso lokuthi ingane yakwenu le ibuye. Hayi ubengakwazi ukubuya ngoba iqiniso sengitholile bhuti. Okay. Yebo. Mfowethu nalo daba. Uzizwa kanjani? Ngiyamuzwa udadewethu ndawo yakubeka ngakhona but Nzima. kunzima kulukhuni but egcineni njengoba esho ukuthi singabandawonye. Sangakwazi ukumthemba. Ake ngithi ngiyakubeka phansi umoya ngimxolele ngoba akusoze kwashintsha ukuthi singabandawonye. Nami ngiyamdinga naye uyangidinga. Lokho ngikholelwa khona. Khona kwaba nzima lezi ayikhathi. Yabona uma ukuleya ndawo le bomnyama le usuku olodwa lufana nonyaka. How much more ke ngihlaleke inyanga yonke ke ngithuthi lento ibenzeka repeatedly. Iphinda. But ke akukho okudlula ukho bese shithi uyaxolisa. Uyakwemukela. Uyacabanga sichaka indaba ukuthi umuntu ahlale ejele ngento angayenzanga. And into ebhlungu ukuthi uhlala ngecala elibhedayo ngoba phela umuntu mekuthudlwe nguliwe leya ndala imoshi akusizakala uqamba amanga nje umosheka igama lakhe even nasemphakathini because bonke abantu bazi kanjalo. That is why mhlawumbe I decide ukuthi asuye ngoba phela kwayena ngasekho safe for sure abantu bembuka bathi ulo wadlwengula ukuthi ngoba umndeni awubusayenza i-podcast awubusaba la ukuthi uzosho ukuthi siyamqambela amanga yabo ngoba sasifuna ukumcindezela. That is why
la sinenhlelo efana ukuthi inkinga zomndeni sizama ukuthi imindeni ibuyisane, sizama ukuthi imindeni ixoxe, imindeni iyakhana, imindeni ixolelane, ivulelane izifuba, kube khona okuvelayo. Uyabona nje ubhuti njengoba echaza njengamanje kubuhlungu ngoba udadewabo nangu ngeke ngakhuluma naye ngambuza ukuthi mayelele yena ngaphansi kophahla imvula eyizwe ngaphandle engaphakathi kuzwa kanjani azi ukuthi kunomne wabo igazi lakwabo elisematendeni angazi noma lixoshwe into badesha omunye wabo ukuthi babuye baxoshwe uxoshiwe uhleli ngaphandle nethwa zimvula ngaphandle yena ungaphakathi kodwa isizathu sokuthi wahamba la ekhaya hambela into angayenzanga ngoba kwakunento yokuthi sincengeloza neparish mingakanani imindeni emlangeni esupport umuntu oyedwa sekumuntu oyedwa ngoba kwazi ukuthi uyi-breadwinner ekhaya ngisho ebheda akatshela kuze kulimala abantu abaningi ngenxa umuntu oyedwa ngoba uyi-breadwinner mhlazane kubonakala ukuthi lo muntu akasekho kubonakala ukuthi nangu umuntu owesixova ngoba nakhe namandla abantu bakithi basebenzisa amandla ukudestroya abanye abantu okwenza ukuthi manje gcine sinabantu abafana nobhuti abahlala ematendeni abaneyinhliziyo ezinhle othi mayixoxela isitori sakhe uzwele kuwena ukuthi ngelilanga nginabafana ngizale nginabafana mangihamba ngelilanga kuba khona inkinga enjengale ukuthi ingane nami sihlale emgwaqeni ingane nami siphile emgwaqeni ngenxa ukuthi iyasuka sala nabantu abangenayo care abanganendaba abanye noma bezalwa nako kodwa banokuhlukahlukana ngemibono agcina sekujijelana ngamazi anzima agcina umuntu sebona ukuthi kungcono emgwaqeni nasekhaya yabo sibuyisa leyo nto emadodeni ukuthi amadoda as much as sike sakhuluma nawe ukuthi amanyawo masikhuluma siyabona ukuthi kunokutefa phakathi kunakho ukutetema phakathi ufuna simthethe indoda man up man iba strong iba indoda ukunderstand ukuthi as indoda kumele ngime ngiqini ungabi intekenteke yabona but kukhona konke silwa ngakho mlangeni sesivale ukuthi ubhuti nosisi babuye bathandane babe umndeni bahlale ndawonye banakekelane nomunye mayedlule emhlabeni omnyalazi ithambo lomunye ukufisa kwami ukuthi ubhuti athole i-counselling ngathi izokwazi ukusisiza leyo cwepheshe yabo abantu abakufundele ukuthi bamluleke akwazi ukuhila because kunzima abama kuthiwa indoda ayikhali bengiqala namhlanje ukubona indoda ikhala uyabona ukuthi isimo sekusinzima kakhulu and into engenza ukuthi ngikhale nami bese ngibona ukuthi hayibo njengoba kuthiwa indoda ayikhali imikhala kusho ukuthi okuhlula amadoda kwenziwa kanjani asikubikeni nganza ukuthi mawukuthi ke kukhona owenza lo msebenzi ecounseling nani siyamema kwindoda ayikhala uhlelo niyitshela le inhlaka zonke izondele nganena niyeke lento kusibhalisa incwadi ezinini okusayina imigogo emingaka ngoba nibalela uzosebenza ozani uzosebenza nabo abantu banidinga nisale kahle nganza kwethu Is the Black Life TV